wakwaNdodana isibongo. Ngihlala ePinetown endaweni yaseMarianhill. Ngingaphansi kwebandla lenkululeko yabazalwane ngaphansi kokuThelesi bengafika naye la ekhaya ey'nsukwini edlulile ngicela ukuthi abazalwane bambonile. Bazalwane, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. UThelesi uyafundisa kakhulu ngemfundiso. Kodwa engicela ukusho kumina abazalwane, bengisanqoba imfundiso ngaleso sikhathi. Kodwa ngibonga ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu udadewethu owayewangifaka ekhaya lizwe. Ngoba bengiyilomba ngiqale bangiphuma ekuseni emsebenzini, qale ngibheke ugogo wakhe usasekamereni. Sasibhulukwe lami ngihlala esikhwameni ngogqoka isitobhini bazalwane. Kodwa bakhona kwami ekhaya lizwe kungenzeka umahluko omkhulu. Ngithi noma sengibona bazalwane ukuthi ngenza into erongo manje, ngivele ngimuzwe uba bekhuluma emadlebeni wami. Lungishaya uvalo ube yisimanga. Nokho-ke bazalwane ngicela ungandi kakhulu. Ngicela ukushiya izwi elingisimanga elifunda. Ngizwe ngixhumana noNkulunkulu. Ilapha ku-Amos 8, chapter 8, verse 11. Ithi indlala yezwi likaNkulunkulu. Bhekani izinsuku ziyeza, isho iNkosi uJehova. Lapho ngiyakuthuma khona indlala ezweni, kungabi indlala yesinkwa, ungabi ukomela amanzi, kepha kube ngeyokuzwa amazwi kaJehova. Bayakuzulazula kusukela elwandle kuze kube selwandle, kusukela enyakatho kuze kube sempumalanga. Bahamba ukufuna izwi likaJehova, kepha abayilifumana. Ngalolu suku izintombi ezinhle nezinsizwa ezinhle ziyakuthungana ukoma. Bazalwane, ilona ilizwi eliye lingilokhuze lingikhuthaze emphefumulweni wami. Ngizwe nginofuqufuqu nogqozi lokumkhonza uNkulunkulu. Ngoba bakhona kwami labazalwane angiyena umfundisi mina, kodwa kepha ngizwe ngikhuthele, ngifisa ngilangazelela ukuze enkonzweni abefundisi, ngoba bengakaze ngifike la ekhaya. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthi ngibe khona la. Ngiyabona umsebenzi kaNkulunkulu emihle. uNkulunkulu uyayishintsha impilo yami kancane.